uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngibingelela abantu abazalwane bonke basentabeni endlatshova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu yinkosi. Ngiyabonga nje, ngidlulisa ukubonga inkosi uJesu ukuthi sangigcinile. Ngiyambonge kakhulu nanokuthi usangivikele noma zikhona izimpi endleleni, kepha yena uyanqoba ngaso sonke isikhathi, uyanginqobela. Ngibonga nje nanokuthi ngokungena ekhaya lezwi iy'fundiso ukuthi sithembe uJesu yena yedwa. Baba, ngiyabonga kakhulu nje uNkosi uJesu ukuthi nje ngokungena ekhaya lezwi ukukholwa kwami kuyakhula, nanokwethemba uJesu ukuthi singathembeli ebantwini kepha sithembe uJesu ngoba inkosi uJesu yena ulusizo lwethu. Ngiyabonga nje kakhulu ukuthi inkosi uJesu isangiphethe kahle. Nami ngiyafuna ngaso sonke isikhathi, ngiyakulangazelela ukuthi ngihlale kuye uJesu, ngithembe yena yedwa, ngingathembeli ngabi nawo futhi namanye amathemba, kepha nje ngithembe yena yedwa uJesu Kristu. Sibonga nje ukuthi usifundise ngokholwa umoya kaNkulunkulu ukuthi masicela kumele sicele kuyena uJesu, bese kuba uyena uJesu othumelayo noma oqhamukisa usizo. Ngiyabonga nje kakhulu ukuthi nje kukho konke ngithembe yena, nasey'mpini uyena enginethembayo ukuthi uyena onginqobelayo, akusimina, akusiwona amandla ami. Ngiyabonga. uJesu Kristu eyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba noma. Ngiyanibingelela, ngibingelela ikhaya lezwi, ngibingelela entabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelela bazalwane, ngicela ukuthula lobufakazi obusimangalisile imisebenzi kaNkulunkulu Baba ngomkhuleko kaMeyi 18. Untombazane wami mhla ka-1 bazalwane ube nezimpawu zokuthi useyabeletha. Wangitshela nje ekuseni ngabo 5 wathi uzwe izimpawu, ngathi ungathathi-ke isikhathi eside ngoba amasu awafani, usheshe uhambe uye esibhedlela. Ayi ngempela enze kanjalo. Uma kuqhubeka usuku kushaya o-10 kushaya o-11 ngithi eyi ngeke kwephuza kangaka. Ngathi uthathe umkhuleko uhambise esiswini urawundise isisu kanjalo. Hhayi bazalwane, laze lashona ilanga kwashaya 7:30 kwayima ebelethayo. Mayesho uthi amanesi wezwe babaza, kanti umntwana uzithandele ngekhodi entanyeni. Uthi futhi kukhona okunye akubalula ukuthi kukhona futhi ngathi bekhona bekumbambile futhi onyaweni okunye. Bazalwane, ngithanda ukumbonga uNkulunkulu uBaba ngemisebenzi yakhe yomusa. Ngithanda ukubonga kakhulu Baba uMphostoli ngokusikhulekela nangomkhuleko kaMeyi 18. Wathi mesebelethile wathi ngaze ngakhuleka nobaba uNsibanda, ngakhuleka laze lashona naye. Enhlizweni yami ngithi kusho ukuthi ubemfonela ubaba wamtshela ukuthi unenkinga. Yabuya ingqondo ukuthi usho umkhuleko lo wameyi 18 iwona uthi usebenzise ilanga lonke. Kanti bazalwane, uthe esakhulelwe nje kanjalo, uthe methi kuphuma umnyeni wakhe endlini wayithela phezu kwenqina lenkukhu eliboshwe ngentambo ebomvu. Kuyacaca bazalwane ukuthi lela nqina kwakungelona inqina nje, kodwa hayi bazalwane, kukhona umkhuba ukhona ngalo. Kubonakale nakho kuzoba nenkinga la kufanele ngabe uyabeletha umntwana, kuba lula nje njengokujwayelekile nabantwana aseke bathola before. Kuvele kuzoba nempi uhlobo olumangalisayo. Bazalwane, asihlaleni kuBaba uNkulunkulu, asihlaleni kuNkulunkulu uBaba. Ngiyaxolisa, sihlale singasuki kuye, sihlale ekhaya lezwi. Uyasho uBaba athi uma usekhaya lezwi ubiyelekile kunye nomndeni wakho. Qhubeka Baba usikhulekele, usinxusele usuku nosuku. Inkosi yomusa inibusise. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi.
Ngiyabingelela kudokotela umpostoli uNsibande umpostoli umama uNsibande. Ngosuku lwangesonto sibonga uNkulunkulu ngoba ngesikhathi siphuma lesha sibheke enkonzweni. Imvula ibinkulu ebesizodibana endleleni, kodwa sathi uNkulunkulu ethu siyacela Jesu ukuthi le mvula ingasifici la endleleni, ayisifice sesisekhaya. La besihamba khona sithola ukuthi hayi seline kakhulu, kodwa siyafika thina hhayi sedlulile. Lithe masifika ekhaya senza yonke into, sethula impahla kade sikuphethe amabhantshi, saye ebhavu sabhava saqeda, sangena endlini layo layidedela imvula. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi uma sicela uNkulunkulu uyasizwa, sithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyathemba ukuthi hhayi nani nisale kahle nigcinekile esandleni sikaNkulunkulu ophilayo. uJesu wethu uyaphila uma simkhonza uNkulunkulu nathi ngaso sonke isikhathi sokuphila kwethu. Ngakho-ke sicele nje uNkulunkulu ukuthi asisize sihlale kuyena ngaso sonke isikhathi, simethembe, simbize leli gama ukuthi uJesu Kristu uyinkosi liyisimangalise empeleni. Kithini silaziyo, kodwa kwabangalazi hhayi abalithandi, alisho lutho. Noma ungathi uJesu Kristu uyinkosi uyathula athi du, athi nje sawubona agcine kanjalo, kodwa thina sithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu ngaleli gama leli. uJesu Kristu uyinkosi. Akanigcine uNkulunkulu, akanivikele khona konke esandleni sakhe somusa. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi baba. Ngicela nje udlulisa ubufakazi, ngifakazele ubaba ahlala esifundisa kona ukuthi singaceli imali kumuntu, noma ngabe indodakazi yakho noma ngabe osemndenini, kodwa kumele ukuthi sicele kuloyo ophethe abantu bakhe. Ngibonile lento last week, bekunzima nje la ekhaya esimeni segrosa. Ngibona ukuthi kwanzima-ke, sekukuningi okushodayo. Kuye kwafika kona lokho ukuthi angicele kumadodakazi, yaqhamuka le ndaba ukuthi konje ubaba wathi asingachili. Ngakhuleka nje ngathi Nkosi, wena ongumondli wey'ntandane nabafelokazi ukhona, wena owazi konke nobona konke. Kuthe ngiyi-weekend yona le last week, kwavese kwatheleka indodakazi esebenza eGoli, ngena nemoto. Kuthe kusenjalo kwatheleka futhi eqhamuka eHammersdale, kanti bona bebetshelene ukuthi bafisa ukuza ekhaya bezosibona, basitshelanga thina. Ngambuka uNkulunkulu babemuhle, bephethe igrosa, besiphathele nje. Ngathi nanti lento ehlala ishiwo ubaba ukuthi asicele kophezu konke. Ngimbonile baba, ngifuna nje ukufakazela lokho. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Okunye baba, ngibonge futhi uNkulunkulu, isimo sezulu besingesihle ey'nsukwini nje lezi ey'dlule, biliduma linombani. Wangena umbani la endlini, waze wangena kabili, qamuka umlilo. Kodwa uNkulunkulu wasiphephisa, ayivuthanga indlu, aqhumanga ntambo zikagesi, akekho olimele. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu baba ohlala esigadile, oyi-umbrella kuthina. Lokho nje baba, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, ngiyabonelelwa. Ngicela nje ukudlulisa ubufakazi bokubonga uNkulunkulu ukuthi ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba. Ngizizwa nginokuthula, ngizizwa ngikhululekile, ngizizwa nginesibindi, angisesabi abantu, kanti bekunokumesaba abantu, ukuthi abantu bazothini, abantu bayabulalana. Kodwa nje sithi baba, ngithole i-deliverance, uNkulunkulu ungikhululile. Ngalesi khathi ngingakayitholi i-deliverance,
ngengathi mangubuka ku-YouTube, kwabhadla amathumbu, kwabhadla isisu, kodwa ngangaya ethoyilethi, asanga ngithume ethoyilethi. Phinde futhi ngakubona ngamasizo kuzokhulekwa, hhayi bo, sabhadla isisu. So nje ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi emva kokuthola i-deliverance ungikhululile uNkulunkulu bazalwane esonweni ebengihamba naso iminyaka, saze sazalela isono, kwaze kwaba ney'ngane khona lapho ngazaba nesikhundla sokuba umama omfundisi. Hawu bazalwane, uNkulunkulu uthembekile, uyabaza abakhe, uyabaza kabalobile esandleni sakhe. Ngibonga nje ukuthi ungophulile uNkulunkulu, noma kade ngingaboni ngihamba zenzeka iy'mangaliso ngegama likaJesu. Ngikhumbula nje ngikhulekela omunye umama owayevaleka amehlo engaboni, edonswa indodakazi yakhe phambi kwesitoro esithize edrobheni. Ngambeka isandla wabona amehlo avuleka. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu. uNkulunkulu belokhu engikhombisa ukuthi ungigcobile, kodwa manje kanti ngihlezi esonweni mina angazi ukuthi isono umshado ebengikiwo. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu Baba ngokusilethela wena ngey'nsuku zokugcina ukuthi sikwazi ukubuyisana noNkulunkulu. Othanda ukubuyela uNkulunkulu uyabuyela, onqabayo akanqabe bakithi. Thina silindele ukubuya kweNkosi uJesu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngane zakwethu ngicela sihlaleni kuleli gama elithi uJesu Kristu inkosi. Liyasebenza, liyasebenza, liyasebenza. Singabe abaphiki Kristu, kodwa sisho sithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. uNkulunkulu anibusise, anilondoloze. Baba nomama siyanithanda egameni likaJesu, uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, ngiyabonelela. Bingelele nasekhaya lethu. Bingelele ubaba umpostoli nomama umpostoli. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngizocela uxolo baba ngama-emoji. Angazi nginake baba ukuthi ama-emoji angena kanjani. Bengiqaphela ngale ndlela kangangoba ngisho umuntu ongekho ekhaya lethu noma sikhuluma naye angiwufaki inhlobo i-emoji, kodwa kulokhu kuthe ngomgqibelo kwathi nje angibheke ukuthi angenzekini mhlampe nami ngicindezele ngephutha. Ngabona baba ngomgqibela lungishaya nguvalo, ngathi Nkosi yami ngiyaxolisa baba, ngixolisa kakhulu. Nganika isikhathi nayizolo ngabheka ngawathola amanye awu-2. Ngithi uNkulunkulu ngiyamcela angixolele kakhulu baba, iphutha. Sekukhulunywe kakhulu ngama-emoji baba, savezelwa nane-video. Manje nje ngiyaqhaqhazela ngithi Nkosi yami ngihlale ngiqaphele kangaka, kodwa lenzekile iphutha baba. Ngicela uNkulunkulu angixolele, ngiqaphele ngaso sonke isikhathi. Nangalezi nsuku uNkulunkulu ukhuluma ngokuqaphela, ukuthi asiqaphele ukuthi sakha kanjani kulesi sisekelo. Ngicela uNkulunkulu angixolele baba, ngicela uNkulunkulu angixolele. Jesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha ophilayo. Nami ngithatha leli thuba lokudlulisa ubufakazi. Ngike ngangena emkhosini wezinsuku eziwu-40 egameni likaJesu. uNkulunkulu wangithwala, ngiyabonga kakhulu umkhuleko. Manje-ke uNkulunkulu ngo-day number 8 embonweni ngilele ebusuku ngabona ezulwini kuvela imap yase-South Africa angathi yasondezwa kumina, like umuntu mayezuma isithombe esisondeza kumina, angathi kwenzeka kanjalo-ke. Yasondezwa kumina, yasondezwa yaze yafika, ngabona ukuthi hawu imap le yase-South Africa. Kuthe makunjalo ngabona
ngezwa i-voice angathi balizono noma ngingasayikhumbuli kahle izono ezabalwa engasayikhumbuli kahle. Kwase kwathi kule map ngabona umuntu oguqe ngamadolo ophethe imayikhi angathi le map ine-emblem yomuntu oguqe ngamadolo ophethe imayikhi. Ngaqonda ukuthi uNkulunkulu uyangivezela ukuthi kumele siyinxusele i-South Africa cause izono ezenziwa e-South Africa seyifinyelele ezulwini. Ngaqonda lokho ngoba nami ngiyibonile embonweni engathi angathi nje bengisesimeni sokuguqa phambi kaNkulunkulu nakuba ngambonanga, ngiguqa nginxusa ngikhalela i-South Africa. Ngase ngaphaphama ngaqonda ukuthi uNkulunkulu ufuna siyinxusele i-South Africa. Izono ezenziwe e-South Africa seyifinyelela ekhaya ezulwini. uJesu Kristu inkosi. Nokunye-ke okuningi uNkulunkulu akangenzele khona kulo mkhosi. Ngiyambonga kakhulu, ngimnikeza udumo uNkulunkulu egameni lenkosi yethu uJesu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba nomama ekuseni. Ngibonga uNkulunkulu ongenzela umusa ngavuka. Ngibingelela abazalwane ekhaya lezwi. Ngibingelela abazalwane entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Nami ngiletha ubufakazi ukumbonga kakhulu uNkulunkulu. Last week ngiye ngaphatheka phakathi neviki noma ngabanga isikhathi eside, kodwa nje kwaphela usuku ngezwa ubuhlungu obumangalisayo mangisebenza la ngezansi esinyeni, kodwa ngasesandleni sokudla. Kwabuhlungu ngaba ngiyathe ngiyasebenza, kwabuhlungu. Ngase ngiyakhumbula ukuthi Nkosi yami, yini into engangisiza angiguqe bese ngivula umkhuleko, amaRoma 10:9. Umkhuleko wangi-15 zakaMeyi ngawubeka ngefoni. Ngithe ngisawulalele uNkulunkulu waba kunye nami, ngayizwa ipeni iya ngokwehla. Ngiyamphakamisa kakhulu uNkulunkulu. Hhayi-ke nokho yathula, ngasebenza kahle, yathula. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabingelela ubaba egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngibingelela ubaba benomama. Ngibingelela abazalwane basekhaya lezwi nabazalwane basentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba, ngithula ubufakazi uNkulunkulu isimangaliso angenzela zona. Uma ethi ezwini lakhe lapha kuJobe 22 uverse 21 uthi masijwayelane naye sibe nokuthula, ngalokho kuhle kuyakufinyelela kithi. Baba, benginempi enzima ngohlobo olumangalisayo nomntwana wami umagcino wami, kepha ngibuka uNkulunkulu ubuhle bakhe nokumethemba kwami. uNkulunkulu uthi ezimpini zonke uzanginqobela. Uyaphuza ubhema nensangu bese elwa nathi sonke la ekhaya. Baba, saze sabona ukuthi ngeke kuzophuma isidumbu, ngabona ukuthi kungcono ngiyokwenza i-protection order. Uma sengiyenzile i-protection order wayeseyohlala kubo-ke. Uma ngiya kubo ngiyombona avela athi abuthi akekho. Engizonda baba ngohlobo lwesimanga, kodwa ngilo ngiya ngifike ngikhuleke, ngiye ngenkani ngifike ngikhuleke.
Ngiyambonga nje kakhulu Baba uNkulunkulu ukuthi sebukhona sesinobudlelwano obuhle nomntana wami ngenxa yemkhuleko nangenxa yokwethemba uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni elihle leNkosi yethu Jesu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba Sibande. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi uye wavuma ukuthi uNkulunkulu akusebenzise bengibuka nje ngoba kuba nezimbuzo engifuna mhlawumbe iy'mpendulo but ngingazi ukuthi ngingayithola kanjani, like ukuthi njengala ngangikhonza khona lapha umzimba ukuthi ngangenza yonke into like ukufasta nokuhlambuluka, but ngangihlaseleka ngize ngiphupha kabi yonke into, ngihlulwa inkanuko yonke into. So ngaze ngakuyeka ukukholwa ngoba ngangibona ngihlaseleka isitha, futhi ngangiwubona lo moya usuzongena, ngiwuzwa ukuthi kukhona lento ebusa phakathi, ngithandaze, ngihlambuluke, ngisho ngangingakhululeki, ngisho emini ngangikwazi ngicindezela. Kodwa nje ngiyambonga Nkosi uJesu kwamina nje ukungena ekhaya lezi. Asengithi nje ngihleli ngasemnyango nje ngifuna ukubona ukuthi ngizosizakala noma cha. Nje ngaqala futhi nemikhuleko engayenzi, ngibona ukuthi hayi mhlampe uNkulunkulu akathanda ukukhulula kule simo engibhekene naso. Cause ngaze ngabuyela ezonweni, ngiyaxhuma, ngenza yonke into, ngibona ukuthi awukho umehluko. Nje izinto zami nje ngibophekile spiritual cause ngangizwa lento ibusa phakathi nje. Kodwa ngifasta, ngenza ngisho i-dry fasting, zasibane ne-dry fasting kodwa umehluko wawungabikho. Ngizama ukuyihlambulula lutho kuphela, futhi nje namaphupho amabi avele enzeke nje ngize futhi nje ngingazi. Kodwa Nkosi uJesu nje yangikhulula ngokungena ngisebenzisa umkhuleko nje noba nje bengibuka ukuthi kade ngagcina nje nokuhlaseleka, kade ngagcina nje nokuphathwa ikhanda, ngiphume igazi ngamakhala nje. Ngithi uJesu Kristu inkosi nje, kade nje ngihlele nje ngizindla ngeNkosi uJesu ngikhuleka cause ingqondo yami ibolile, kodwa iNkosi uJesu yangisiza. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi wangikhulula nje. Ngiyambonga cause nomunye engathi ngiyamletha wavele wabona isithethi sami ngihleli ngithi uJesu Kristu inkosi, wathi mina ngilandela into engayazi. Ngamtshela ngathi mina-ke ukuthi uJesu Kristu inkosi ngizokusho futhi mina kungikhululile kakhulu. Amele naleyo nto ayosuka kanye sobabili lapha. uJesu Kristu inkosi.